Moya, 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 moya wasandulo. Moya, moya, moya umkhulu. Bese ngize manje kuzokubuza ukuthi uhleleni kahle kahle ma. Ungakhathazeki. Kukhona imphezu kwakho uzokwazi nje maduzana. Ma uzomele usungitshele manje icebo lakho. Sengidlalele yami indimi sesudlale yakho. Ungenze ukuthi ngiqamba amanga amakhulu ma kumuntu engimthandayo engimhlonipha ngenhliziyo yami yonke. Ngithi ngenzela wena. Ngakho ke manje ngiyathemba ukuthi icebo lakho leli lihlaniphile. Hayi kona icebo elihle impela. Mina ngibona ukuthi kuzodingeka ukuthi uphinde ukhulelwe futhi. Angizwanga MamZobe. Ikhulele futhi. Kuzodingeka ukuthi uphinde ukhulelwe futhi ukhuleliswe umuntu akamthembu ukuze ingane kube yakamthembu. MamZobe. Uyabona nje futhi uma singathola ukukhulekana lali nawe noma mhlambe omunye walabo malume bakamthembu. Uyabo? Yini kufanele ukuthi ngikhuleliswe umuntu akamthembu MamZobe? Nokuba ukuze ingane phela ibe negazi lakamthembu. Ukuze abantu ababholofida abafana nomaphalala bangakwazi ukuthi izinto zonke bayibone. Uyebo leyo futhi ngibona mina ukuthi ukhulekana umcebe lihle kakhulu kazi ngoba bese nezinkinga nje bene nomkhosi. Yabo manje kungabangcono. MamZobe cha. Uhlelo lubi lo MamZobe ngenze leyo nto mina. Hayi Nokubonga lolubi. Kulungileka sithi mhlawumbe uyanqena mhlambe le kakhulekana. Uyabona ukuthi ungakwazi nje ukuthi usasusu nabanye bomalume bakamthembu. Lo hlelo lakho sengizocabangise kahle. Abantu bayazi ukuthi ngikhulelwe. Lo mina manje uchaza uthini? Angina phela mina indlovu manje ukuthi ngamithe 2 years. Hayi uyabona ukhuluma iqiniso lapho. Ngicabanga ukuthi mangase sithole umuntu okhulelwe. Okhulelwe na 4 months manje uzodeda kanye ngayi nami. Ungaba ngcono ngoba iyona ndlela esingathola ngayo ingane le. Umthembu wathinta indodana yakho. Wathinta wena. Manje ufuna ukuthinta ukhulekane. Ukhulekani? Ngiyaxolisa ma ngazuthi angisakutholi kahle. Phela wena ungokhethiwe. Khethiwe. Khethwe ngumthembu. Qondi kahle ma ngicela ungicacisele. Wena letha ukhulekane eze ekhaya kube ethempeleni. Ukhulekani umyeni wami ngiyamazi. Angeke asafuma ukhulekani ukuza la ethempelini lenkosi. Ma futhi ukubeke kwacaca ba ukuthi yena akafunele usizomhlanganisa nethempeli lenkosi ukhulekani. Angikuboni manje lokho kuzokwenzeka kanjani. Ngeke kuze kwenzeke ma. Ngeke kuze kwenzeke. Letha ukhulekane ekhaya. Kanjani ma? Ukhulekani akayifuni inkolo engahambisani noKristu ukhulekani ma. Ayikho into engayenza mina. Kwanamhlanje kuseni uthe le ndawo lena madimoni. Ithempeli lenkosi uthe lina madimoni ukhulekani ma. Ngizomletha kanjani mina ukhulekani la? Mhlambe ma ibingekho mhlambe enginjongoke. Enye injongo engaba khona yami yokuza kwami la ethempelini lenkosi. Akwenziwa kanjalo. Ngizomletha kanjani mina ukhulekani lana? Uyazi umshado wethu udlule kuyingqinamba enzima kanjani ngenxa yethempeli lenkosi. Manje kumele mina ngilethe ukhulekani imala. Hayi manje. Nomkhosi letha ukhulekani. Uma ungamlethi ukhulekani unezingqinamba enizobhekana nazo. Kanjani?